Namhlanje silana eMlazi kwa Ukhozi FM sizobungaza usuku lwaTata uNelson Mandela nomphakathi wala endaweni. Siphethe izipho eziningi, siphethe ama-uniform ezingane esikole, siphethe oblanketi njengoba sazi ukuthi kuyi-winter manje kuyabanda. Sithe uKhozi asize lana ehholo sizohlala nomphakathi, sibanike zonke lezi zipho, siphinde sigqugquzele izingane ukuthi zingayeki ukufunda ngoba siyakhumbula phela ukuthi uTata uNelson Mandela imfundo wayebeka phezulu, imfundo wayethi iyona engakwazi ukushintsha impilo yomuntu. Kodwa zonke izinsuku kufanele kube usuku lika Mandela la khona njengemphakathi njengabaholi sinikezela izinto emphakathini, kungaba izipho, kungabe izinsiza eziqhamuka kuhulumeni ukuthi njalo kufanele hleze sixhumene nemphakathi esiholayo, nemphakathi esisebenzisana nayo, sihleze siyilekelela ngaso sonke isikhathi. So sibona usuku lokuthi manje asike celebrate, sihlanganise wonke ama-NGOs ekuthenini sibuka i-excellence yaMandela through this day. So ilokho nje kabanzi okuhlanganisa namhlanje. 67 minutes wa Nelson Mandela. Sithe sama organization ahlukahlukene asebenza within Ward 83. Asingenzi izinto ngokuhlukana, asihlanganeni ndawonye sizobungaza lolusuku. Bekukhona RSG Foundation we youth, ubumbano lwamazayoni, inazi, uZowi Life, yes, ama organizations esisebenza nawo ukuthi sizobungaza lolusuku. Siyabonga kakhulu kuKhozi FM nabo bonke abasixhasile, Department of Social Development ngama school uniform, uyena osixhasile uKhozi FM with oblanketi nama certificate ekade ekhishwa uRSG Foundation kwabantu abenza kahle emphakathini. So sibuka ukuthi if kwenziwa into asingayenzi ngokuhlukana, asiyenze sonke sihlangene. So Ukhozi FM siyasize naloyo myalezo la ezinganeni zaseMlazi ukuze zazi ukuthi kumele zifunde, kumele zibekezele, kumele zazi ukuthi ukuze ziphumelele empilweni zingahlukani nencwadi. Ngoba sazi ukuthi Ukhozi FM yanakekela. Namhlanje sinikezile izingane ama-uniform esikole, oblankets, bajabula kakhulu abantu bomphakathi, bafikile ngobuningi babo begcwele kakhulu.